Intokozo-ke ukukhuluma nawe kwi-channel engathi uNkulunkulu angakulonda kubusisa. Sicela wenze nje okubalekile, ungasubscribe ulike le video bese uba imember, ikhona ilink ongayisebenzisa. Sicela unikele member uyofaka imali ngaku-9 njalo ngenyanga, kanti you can also use the account to contribute direct to the channel. Ikhona account kuyona le video esukuyibheka njengamanje. Mina-ke igama ngupastor ngisibheka nje udaba lwamaphupho njengenjwayelo. Iphupho esilibheka njengamanje iphupho lo moya omkhulu, isivunguvungu noma-ke isiphepho. Ngaya ngawuthi isiphepho noma uthi isivunguvungu, kodwa kumoya omkhulu namandla. Naku ngakusho umoya omkhulu namandla uma ubona noma ukuphephula. Number 1, umuphupha isivunguvungu sithathe njengoPaul ubikakhuluma uhlaselwa isivunguvungu olungasho la izivivinyo nezilingo kanye nenhlupheko yesikhashana usuku ozohlangabezana nayo emkhakheni wakho. uJona 1:4 uthi kodwa kuJehova waphonsa umoya omkhulu elwandle, kwaba ngisiphepho esikhulu elwandle, kwacatshanga ukuthi lo mkhumbi uyakwaphulwa. So kungenzeka kunezivivinyo nezilingo ezizokwehlela, okungenzeka mhlawumbe ufuna ukukhuleka ngamandla, ubheke nanokuthi mhlawumbe yini ongayenzi kahle phambi kaNkulunkulu noma nje emphakathini ohlala kuwona, noma ke kungaya ngalokuthi ulandela luphi, ngoba omunye ngenzeka umuntu okholwa kakhulu kwelamathongo noma kwelamadlozi. Lokho ke ungabheka nakhona ukuthi mhlawumbe kungaba nentukuthelo nolaka nezilingo ezizokwehliswa yini amathongo noma ke isimo samadlozi. Number 2, asikubheke futhi ukuthi uma uphupha isivunguvungu, kuPaul ubekakhuluma uhlaselwe isivunguvungu olungasho ukuthi ke kumele uqaphele futhi ukhuleke ngamandla, ngoba ungase mhlawumbe wehlelwe yibhadi namashwa, kepha ke azondlula ke ngokusheshsha. Number 3, uma uphupha futhi isivunguvungu, kuPaul uma uhlaselwa isivunguvungu olungasho lilindela ubhekana ke nesikhashana sobunzima esizayo. uJobe 27:20 ingebhe yamehlela njengamanzi, isivunguvungu siyamphendula ebusuku. Number 4, uma uphupha isivunguvungu, uPaul sithathe njengolubu uma uhlaselwa isivunguvungu lungasho ukuthi lindela kubhekana nolaka likaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zakho. Hezekiel noma ku-Ezekiel 13:13 ngalokho isho kanje inkosi uJehova ithi ke ngizakwenza uba kuqubuke umoya onamandla ngokufutheka kwami, entukuthuleni yami iyakuba khona imvula ekhukhulayo namatshe esicotho okuqeda ngokufutheka. Number 5, futhi uma uphupha isivunguvungu, uPaul sithathe njengolubu uma upheshulwa ke sesikuphephula ke lesi sivunguvungu, lusho ukuthi kumele uqine evangelini likaNkulunkulu ukuze ungadukiswa izimfundiso ezimbi zabantu abazama ukukudukisa nabazama ukukuholela endleleni zobubi. KwabaseEfesu 4:14 ngakho ke singabe sesaba izingane, sishukunyiswa okwamazwa, sipheshulwa imimoya yonke yezimfundiso ngenkohliso yabantu ngobuqili obunamacebo okudukisa.